ayikhonale ayikhonale wakithi manje yena ukwaka urini nawe akwaka uthi ngikakama utsamalini na wena utsamalini na okay right it is right ayenge miyeke nolika wena ruthakani nostenga bathi uthando lami benginika lona bekungelakho wedwa emhlabeni isithandwa sami ebengekho munye bengithi uyithemba lami ngoba ikusasa lami bengilibona kuwe na bengithi sophukaniso kufa nawe kanti lutho bengithi uzongivikela etheni zami kanti ngobulawa nguwe sekusobala ukuthi konke okusho ngami okuhle you never meant it ngislima yazi ngoba everything you told me that I believed it kodwa inhliziyo yami angibeke lapho uDlamini uSibalikhulu uJamas Jadu komezidle ekhanga ngoba isola belusi usigunya mkhonto ufazi mabele madwa ncelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another beautiful episode of uyangijolela khona la on Duyaza TV. Mongaka subscribe usenkingeni okuphuthelwa izinto ezimnandi yenza kanje subscribe ulike ushare ucomment let us know ukuthi ucabangani ngomsebenzi esikunikeza wona mangaba ukho la phinda mzala njengoba ungekho la usenkingeni ngokusho kanjalo ngitshetshe vum khona kanje sanibonani sengiphinde ngabuya welcome akaDlamini uSibalikhulu uJamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba isolabeluse usigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of uyangijolela. mara wena wayitsuri nakinalumuthi akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom jwayela imali yami yonke le jwayela all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day. Lo umuntu lo umuntu amzonga utheni uthi osithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili qale kabe ushimpilo. Okay bafethu sesiphinde sabuya futhi with another beautiful episode. Angifuni ukumosha isikhathi, angifuni ukumosha idatha. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ngimfishane ngokwemvelo so angizukuba mude kakhulu bafethu. Semakasana namhlanje sibuyile siphethe isistera okuyiyona esibizile esilethelana but ke njengenjwayelo angifuni ukuthi lento nizwe iphuma kumina, ngifuna ukuthi nizwe le kuyena ayikhulumele udaba lakhe ngoba mina sengiyalazi phindo yalazi ofisini bayalazi. Ngokusho kanjalo ngithi asimlethe sister mfethu kubo yena oyikhulumelayo nizwele ukuthi kwenzakalani kule mjolo enijolayo nithi niyajola ujola nomuntu kanti ujola nomuntu naye ojola nomuntu uthi usabheka ukuthi ujola nomuntu naye ujola nomuntu ugcina ungasazi ukuthi ujola nobani kanti ujola wedwa. Okay ngaphandle kusho kanjalo sister mina wasa sawubona mama. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Welcome akaDlamini lo ngikhuluma nobani? Khuluma noMathara. Mathara. Okay Mathara. Usibhalelile mfethu usilethile lana sifikile. Ngiyazi ukuthi wenzakalani. Abafowethu engihamba nabo bayazi ukuthi wenzakalani. Bathi umuntu osekhaya ohlelo obukela akazi ukuthi wenzakalani. Ngicela ukuthi usithathe usibeke mfethu odabeni lakho. Okay mina ngine boyfriend so ngiyamangala these days akasangicheck the way bekangichecka ngakhona before. Akasala nesendlini. Nemali akasangiphi imali nje ngokufanele like the way before. So ngifuna ukuthi ngicheckele ukuthi uhamba kanjani wenzakalani ngaye. Usunesikhathi singana namhlanje boyfriend yakho? Sina 2 years. Not 2 years. Ninomntwana? Asinamntwana ngepregnant okwamanje. Oh pregnant. Congratulations. Ubhuti lo hlala nawe uyasebenza? Akasebenzi. Uyasebenza. Mina bengisebenza before so ngithe ukuthi ngithola ukuthi ngipregnant ngagula so bangixoshe emsebenzini. So manje ngoba ngihleliswe uyangitshintshela. Mana ke siswami njengoba uthi une 2 years uhlala naye right? Ngiyacabanga ukuthi izinto azivelanga nje zabheda nje. Yeah. Uqale nini wena ukubona ukuthi sekunala okungahambi khona kahle? Ngithe mangiceda uphelelwa umsebenzi. Ngamtshela ukuthi pregnant. Ngoba ngiyagula. So baqala ukutshintsha bangasalala endlini. Nemali akasangiphi nje ngokufanele. So mawukhuluma naye wena because I believe ukuthi mangabe ubhekene nesimo esikanjalo uyakhuluma naye umuntu uthi yini? Uthi yena unama problems kumele anakekele umama wakhe manje. Uma wakhe emakhaya. So imali financial ngeke ngasakhona ukungisupport. Angeke ngisupport yena.
Hi everyone, today I want to show you why trading on Pocket Broker is simple, flexible. Getting started is easy. Register in just few minutes and use my promo code DUYJUNE1 to unlock special bonuses and start trading with extra fun. Pocket Broker gives you access to over 130 assets, including Forex, stocks, indies, and cryptocurrency. Crypto trading is available 24/7, so you can trade at any time. One of the standout features is the BTC ETF, offering a potential return of up to 92%. You can also earn through Pocket Friends referral program. Invite your friends using your referral link. When they join, they deposit and start trading. Both of you receive bonuses. It is a great way to grow your trading network and extra rewards. Deposit and withdrawals with cryptocurrency are fast, secure, and convenient. Plus, withdrawals are commission free, helping you keep more of your profit. Ready to get started? Click the link in the description and use my promo code DUYJUNE1. Iyaqaka-ke manje nafethu ukuthi ngeke akhona ukukusupporta kanjani because you guys are expecting umntana. So if ethi ngeke akhona ukukusupporta, Angithi the time ngisebenza basicontribute yonke into. yeah. Manje izinto sibhekena ayi1 manje. So kula ngithintshela khona. Still mfethu kodwa njengendoda uyatabalala. Angazi nami ukuthi kwenzakalani. Kakhulukazi manje ngoba umuntu esifazana ohlala naye ukhulelwe. Uyabo? La kumele unyakaze khona kakhulu uphume ngaphandle ubone ukuthi uhlanganisana. Siswami, so wena yini kahle kahle osuyibonile nenza ukuthi ungibize ukuthi ngize na? Akasalala endlini. Sometimes uyadakiwe or angabuyi nje at all. Ubuya maybe during the day azolala. Okay. Bese ebusuku uyahamba nje uyanyamalala. So uma ngabe ngiyacosha kule email ebhalile, kunala othe khona kunomunye umuntu wesifazane okhona empilweni yakhe. Ukuthi umthole efonini yakhe. So lo muntu wesifazane uthe momo ukhuluma naye wathini yena? Ngithe mangicheck ama message ngithole enye number so ubusy nayo kakhulu ne so ngithe mangiyifonela ibhale nge-number plate yemoto. Ngithe mangiyifonela nje ngathola ukuthi i-answer intombi ungangihleki but inhliziyo yami ibuhlungu yazi ungayenzi so ngiyacela. Inhliziyo yami ibuhlungu ungahleki. Asikisi. Ngibone ukuthi ama call ayangena too much amanye ayaphuma ngale number plate le. Ngathi ithi ngiyifonele uyabona. Ngithola ukuthi intombazana. Mangicheka kwi WhatsApp abo Lavi Davi lapho ukuthi bayakhuluma kumnandi. Nayo le number plate. Ne number plate. So uye wahlangana nayo le number plate wena ukhuluma naye. Ngimfonele. Yeah. Ngamtshela ukuthi ngicela ukuthi ahlukane nomuntu ngoba wami. Wathi nayo wakhe. Wathi nayo wakhe mina akangazi futhi or kanjani angazi maybe ngitshela manga ngazi. So siswami njengoba ukhulumile ne number plate yathi number plate nayo umuntu wayo le. Ake sithi i number plate umuntu wakho uyafika la ngoba naye kumele ezila azochaza istory sakhe ukuthi kungani enza lezi zinto azenzayo. At the end of the day umuntu wakho has to choose because angeke aqhubeka azwana nabantu besifana abayi2. Kakhulukazi akasebenzi. Ngapha you are expecting. You understand? So when it comes to a point ukuthi uyachoose ake ngithi angisho ukuthi kuzoba njalo but ake ngithi uthi ukhethe number plate. Wena uzokwenza njani? Kungcono uma ngiyazi ukuthi kwenzakalani yabona. Ayikuthi umuntu adlale ngami. Angangitshela ama excuses, angitshele straight ukuthi uyaphuma kimi kanjani. Mara le ngani le. Yeah. Ngizoyilwela. Fanele. La lapho ngiyakusupport uyilwele. Ngizoyilwela. Uyilwele. Yeah, uyilwele ngiyakupporta lapha ngifuna ukubona kanjani. Siswami ngiyabonga iside lakho le story ungitshelile lona. Ngiyabonga ngicela ukubiza lo munye usisi eze naye azochaza iside lakhe le story. Siswami. Siswa woza sisi. Ake ngiwoza ngapha ma. Woza ngapha ntama, woza ngapha. Sawubona. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Sikhuluma nobani? Sithandazile. Bani? Sithandazile. Usisi lo uyamazi? Yeah, ngimazi ukumbona nje emafonini. Mazi ukumbona. Okay, usisi lana uthi uye wakhuluma nawe ngenxa ye-boyfriend yakhe. Bahlala naye endlini. Usisi lo njengoba sikhuluma ukhulelwe. Yabo? I-boyfriend yakhe uthola inamba zakho efonini ye-boyfriend yakhe, inamba zakho ezisave ngenumber plate yemoto. Uye wakufonela
wena wakhuluma nawe uthi wena uthi umuntu wakhe umuntu wakho Yeah. ithi indaba yakho lapho Yeah, uke wakhuluma la Mrs. Athi yena i-boyfriend yakhe. Mina ngathi kanjani because lo umuntu wami. Hlala sonke and na 3 years sonke. Wathi no, yena akazange amtshele ukuthi unomuntu. Yena ukwazi ukuthi nguyethu. so una 3 years onhlala nalo muntu Yeah. siswami una 2 years Yebo. hlala nalo muntu and you are pregnant Yes. so siswami ngicela ukubuza ubhuti mayeza kwena ekushela uyambuza wena ukuthi unomuntu noma kanani Hayi uthe akana muntu. umbuzile wathi akanamuntu Yeah. ninomntwana kule 3 years Yeah, sinomntwana. Ona 1 year 6. una 1 year 6 Hayi. Kenzima ke le. iyachama indoda yakho Hayi uyachama straight Hayi, ubusy uyachama. yazi ubusy. yazi cha impela Ubusy. uyachama ngifuna ukuhamba manga siswami njengoba usuwazi ukuthi lo muntu otho wakho unomuntu wakhe o pregnant wena unengane naye ena 1 year 6 nizoyimisa kanjani lena Mina ngazi ukuthi unomuntu yena okhulelweyo angazi shem. Ngiyaqala ukuyizwa khona. Uzophuma ke sisikule relationship. Uthi wena ngophumayo. Uphumayo. Amela. Phela mina Wena una pregnant. 2 years. Mina ngina 3 years. It doesn't matter. Mina nginomntwana okhulileyo. Wena uza pregnant. It doesn't matter. So ukuthi wena uyabanda that's why ubuye kimi. Mamela. Wena uyabanda sis. Wena umdala vele endela umuntu. Uyabanda uzobuya kimi la kuyashisa. Wena like La kuyashisa. Umdala wena kunala umuntu. Umdala. Kahle wena ugogo nje. I-age ayinandaba la sis. I-age ayinandaba. Ukuthandana uku right. Ukuthi ufunayo. Ayikho. Izoba khona namuhla ngiyakutshela. Uzophuma. ngibambane ngezandla Uzophuma. Mina futhi izandla lezi yazibona lezandla lezi. Yazibona lezandla lezi. So mina ungibona Anti-straight mate mina. ungibona ubuncane ukuthi wena ungangidlula. Ngiyakutshela ngithi mina i-age. So wena Mina i-age akunandaba nayo. Ngidlula wena. Ngiyakufuna. Ngicabanga ukuthi uyini wena? Ngicabanga ukuthi yini wena? Ngicabanga ukuthi yini wena? ngali into lindoda Angeke. Oh, uzobona uzokhomba Senze kanje. namuhla. Uzokhomba. Ubona. Awungazi kahle. Angeke. Awungazi kahle. Uhamba wabuza la estradeni nje. Uthi mina ngubani mina? Mina vele angeke ngihlulwe. Mina vele angeke ngihlulwe. Uzohlulwa namuhla ngiyakutshela, uzohlulwa. Angeke. Uzohlulwa. Angeke. Okay. okay Awungazi asenze kanje before nize nibambane ngezandla nishayana lo muntu onganandaba asenze kanje siswami ne ngizocela ukuthi ngoba angifuni ukuthi mayeza la akubone ne ngicela ukuthi uyongimela lapha siswami ne ngizokubiza cela nje uyongimela lapha ngizokubiza ngicela adlulise le moto sifonele le ndoda yakho le ola simela ngizo sifonele le ndoda yakho ngiseve ngathini inamba lena oh Ngitshele nje ukuthi la akeze Hi baby. Yeah. What's up darling? Kisha pone kopa otle mo gafule shop ya Mama Khize tu. Okay, ke fihla ka. Go for many minutes. Ke mara wa. O ja ko na mara be. Kisha po ke thoka wena fela love. Ke vanda. Or after how many minutes? Yeah, mfemo about 2 minutes ke fihla no. Okay, sharp love. Sharp. izwakala umuntu oright yazi Nami yangimangaza yazi. izwakala umuntu oright So ukuthi le game yakhe uyidlala kahle yazi. uyakwazi udlala amakhadi Uyakhona ukudlala igame adlala shana. ngendlela hayi no kulungile siswami mina into engakadvaza kuyona futhi ukuthi at the end of the day no matter what happens kodwa umntana you have to make sure Yeah. ukuthi uyanakekela Yeah. yabo into nento ayifunayo uyayithola Yeah, yena uzoyithola. ngoba umama nobaba sebehlukene which I'm not condoning ukuthi kwenzeke but if kuyenzeka umntwana kumele anakekele Hayi mara le ntombazane yakhe yadelela shana ngeke imiyeke kanjalo. futhi uzomlwela Ngizoyilwela.
Uye Rosa la. Oh yeah, nguye. Hello babe. Hi love. Hello. What's darling? King What's for the surprise, babe? Surprise no. Surprise. Emma ka mo kitlo. Kitlo bansa surprise ska wara mala. No surprise Hayi darling. khosi walazi. Why is it ko rata bya nanga? And what is happening now? Ah, why is it ko rata bya? Ngotso surprise le ngoya kholo blind. Surprise Tayibona ska jaha. Also awurata too much. Yeah, I go to Manaka Motkali, you understand? Yeah, respect So mfethu bengicela ukubuza kuwena bhuti wami ne. Yeah, Usisi uthi bengimile naye la sikhuluma. Ngicela ukuthi nina 2 years imizwani. yeah, Ngini expect umntwana. yeah. But so ngicela ukubuza kuwena mfethu ukuthi yini oyimisele ngayo umsisi. Ngimthanda, ngifuna ukuba naye mfethu. Sure. Yeah, ngifuna ukuba naye. Yeah. So ekubeni ufuna ukuba naye akekho yini mhlawumbe omunye umuntu esifazana involved or abanye abantu besifazana aba involved. Ay, ngikhumbula. Awukhumbuli noma akekho. Ay. Ngithanda lo mfethu. Uthanda lo. Yeah. Ukhona umunye ongamthandi kodwa ukhona. Mfethu. Ay, kahle kwani ngibuze imibuzo le. No, ngifuna ukwazi mfethu ukuthi bechaza izinto ezinhle Be honest, zodwa babe. ngawe. Be honest Bechaza mfana. izinto ezinhle ngawe mfethu. Kodwa ngimthanda but awukhona umunye. Wo tsa di birthday bana. Bibe ngazange ngitshele ngemini wena but ngino baby 6 months umfazi ade angazange ngitshela skip police sorry baby police 2 years ago fela re ntse le ka ofela sa mpotse sorry next. baby sorry So awuthaka wena una le motho omongwe so. yeah Una le ngwana. ngalo Wa mara ungila so ye. Yeah. O nketsa so. ngatholisi baby ngatholisi Just like that. no ngikuthanda wena ngicabanga ukuthi mhlambe wena uzongikapa you understand Awu mara behambe no akere no tshantse be honest le nna re bone re dilo re ntse byang. Na why today? Why today go tshwara surprise e kana kana? Mfethu mfetulo wabuza. Why today? wona o tlisimo Nna ke nyaka go bontsha surprise e kgolo. So ka kry ile gore o itse keng dilo di complicated. So tlhaka Ufuna ukulethela surprise. No man. So nketsa so. Why wenza kanje sondela la duze kwami mfethu sondela. Wa so ba honest le nna from the start. azange be honest cause like ngichaba bra Ngwana ona beno ngi pregnant. Ke be ke se pregnant. Okay, awuthami. Ngiyachaba bra Okay, erikubuze sone. No. In everything you do, you have a reason. Or reasons why you do it. Yini reason yakhe wenza ukuthi ushiye usise endlini uphume ngaphandle ube nomunye umuntu umpregise ube nengosi naye. yena naye sometimes bangikwatisa cause bangithuka in understand things like that Mothi bekubhora ndlelani. bangithuka Kuri halang. Very excuses be honest. ngoba namangibetshwale angilala endlini sometimes ngilala esilalini understand shayisilala mangibuye frogo wantuka things like So wena ushaya isilala kanjani umuntu ekhona endlini umshiye one pregnant mfethu bengishapha shampoo mfethu bengishapha nayiza bra bese uyakhohlwa ngomuntu wakho. angikhodli isn't that angithi mangendlini mangidakiwe uzontuka so bengisaba ukuthi mina Ya khona ha loro ka tla ko ntlo motshare fela o tlo robala motshare bo shigo robala ke di one. And this thing ira hala after na ke be pregnant. Can't go ira so. baby kubatsarelo mfethu Sorrelo just like that. Sisuthi ubesebenza yonke into ibe right. After kuluza umsebenzi wakhe yena utshela ukuthi upregnant wena waqala washintsha. yeah Wamtreat somehow. yeah lapho bemfethu ngenza I wasn't man enough you How understand serious ka life wait? no ke serious How serious ka life? wa bona lena no ke staki Pila wena no nyaka chelta ka we. No nyaka chelta because gitso fetsa o lahlela ke mmereko. Wa thomo no nchenchetse fela nje. Wona bobe imali phela kulesi. bengafuna imali baby bengifuna No nyaka chelete. no No nyaka Wena chelete. provider umnakekelayo izinto seziyashintsha manje. askis ngatholisa kakhulu Uskanketsa So so. asenze kanje usamosha isikhathi No. ukuze yonke lento yakho uzoyichaza phakathi kwakhe nalo sisokhuluma naye ekhona la. Siswami woza. Yeah. Ke yona surprise yona. Ke yona surprise yona. Ha. Jesus mo ka feeling na. So Wena pila
Ngizombophisa nina ngizombophisa. Nazi ukuthi ngipregnant. Yazi ukuthi ngipregnant. Ngizombophisa nina ngijwayela kabi ngipregnant vele. Ningenaphi? Wena ungenaphi wena? Wena ungenaphi? Lo ukhona la ngena khona wena ungenaphi wena? Ngiyamjwayela nina nangijwayela nangithu. Baby, sorry. Ngokuphisa ngiyakutshela. Baby, imanyana. SS. Imanyana, baby. Nangijwayela kabi nini? Mistake, baby. Nangijwayela. Angali. Imanyana, baby. Ngijwayela lena. Ledlala amaphila abathi nina. Ngicela ukuthi amaphila lebathi lena. Aningithi phela ngiyela impopo na. Sorry, baby, sorry. Ngiyela impopo. Ngicela ngithabenge ngwane ngicipile. So, baby, sorry. Letlokhwa. Underground letloya 6 feet under. Ke mo letla ngkote le thuli ngwana le na wa 1 year 6 months. Ngiyang ruta phela le bathi. Imala. Siswami woza la, sondela. Mfethu. Sure. Yayibona lento enzakala la. Yeah. Iyakujabulisa lento enzakala la. Ngijabule. Ilento obufuna ukuthi yenzeke labantu besifazana bagcine belwa kanjani. Hayi. Bengayisi. Yabo khona mase nibekana izandla leni. Bero nginawo liso Olympia kayi umpela kayi. Ngiyatholisa. Umpia kayi wole so. Umuntu lona mfethu. Umpia kayi wole so. Ngiyatholisa. Kwaxolisa urathini waxolisa umpia kayi. Beka kuphi? Oyena umpia kayi. Because bayithuba bayithu. Wetsala ngikabona uplana ngikabona mfethu. Bulela uzothi amahlo. Buwa. Ngimsupport umntwana. Umsapota ka ing? Ngimsupport. Umsapota ka ing? Ke tla bona plan. Ka ing? Ke tla bona plan ngwana mma ke a gopela. Mosadi wa ka shung ka gopela a kena go lwa le mosadi ka gopela. Mosadi wa nna ke eng nna? Ke eng nna? Hayi sale msadi wawo. Selilo msadi wawo no. Msadi selilo. Ayikhona hale yena ayikhona hale wakutama yena okwaka uri nna we akwaka asiwamo ukise ikakama utamalini na wena utamalini na Utamalini na we. Yamanyana utamalini. Nako support ke mangini naka fela ke mmereko no. Ke fela ke mmereko nna no. Ke tlo support mntwana. Ke msupport mntwana. Vula fethu. Ke nna. Ke msupport mntwana. Nna yena. Tumani fita. Mina ngizomsupport mntwana. Nna ke support ke mang. Ngenze mistake angithi ngixolele. Mntwana. Ke na mistake na. Sorry. Ke na mistake na. Ubitsa ngana ke mistake. Ke na mistake na. Ubitsa ngana. Ucela bathi yo. Ucela bathi shem. Wenza mistake. Ngenze mistake mfethu. Ngatshela umfazi wami yabo. Sorry baby Awucabangi mfethu. Ngakhala baby ngakhala. Awucabangi mfethu. Sukhala baby. Hayi mawudi le methi muthe mikohela yini. Utamalini na wena. Angali prime angali. Utamalini. Angali man. Ay man. No man. Hey, yakala. Okay, right. Okay. It is Utamalini ari lithu. okay. Utamalini ari lithu. Okay, right. It is in the right. Oh. Anya ngimyeke. Lolu kaya wena ruthakani. Lolu kaya ruthakani. Nostenga ngiri. Miak, ne? Say, please. So weba Active uncle. asenze kanje. Ufuna ukuyenza njani le ndaba? Okay. Ufuna ukuyenza njani le ndaba? Ufuna ukuyenza njani le ndaba mfethu? Awenza decision no, ufuna ukuyenza njani le ndaba? Usisi ulana, she's pregnant. Usisi ulana, unengane 1 year 6 months. Yeah. Wenze njani le situation? Mfethu khuluma wenze njani? Khuluma. Ngizona umfazi wami. Uhamba nomfazi wakho. Yona Ntwelana bese kwenzakalani ngayo? Ngizomsupport mfethu wami. Awusamthandi. No, ngifuna ukunderstand awusamthandi. Yeah? But Awusamthandi na. Yebo. Bulela. Awusana mlomo abulela. I ngisamthanda but the situation ayisavumi ukuthi ngibe naye. Hey. So wena usana ndaba naye Izomela situation. support umntana. Ngizomsupport umntana. Angazi. Yamuzwa sisi wami. Ngizomsupport umntana. Athi akasakufuni. Into azoyenza ukusupport umntana kuphela. Umntwana ngiyacela. Ubuyela kumuntu wakhe onengane naye 1 year 6 months. Awuna buthatha utla ngisupport ngwana hayi. Mara sasa la ngiyazi barimo utlobuwa. Utobuwa ne. Unobulela just because of sesa high Bona, stay. Yes. Utlobuwa monna.
Okay. We will see. Ngeke ngisaba. Angeke ngijike. Okay. Ngeke Ngiyabona. Okay. Lalela mina mfethu, lalela mina ne. Uyindoda ne. Yeah. Angeke ngize ngikukhethele, angeke ngikwenzele ama decision. Yabo? Uyazi wona ukuthi ufunani empilweni yakho, right? Yeah. I decision yakho. Yeah. It's not mine. Yeah. And it's not going to be hers. Yeah. Decision yakho. Njengoba usuthatha decision yokuthi uhamba nomuntu wakho. Right? Umfazi wakho. Uyazi ukuthi why usho kanjalo. Yeah. But into engicela ayi1 mfethu, as much as uzohamba nomuntu wakho, remember ukuthi kunomntana ongapha odinga ukunakekela. Yeah. Yabona? Ngicela ungenzele ubudoda nje lobo unakekele umuntu wakhe. As much as uthi awusamfuna uma wengane, but ingane yakho ube grand nayo. I decision yakho angeke ngize ngikuforce. Hayi ngiyabonga. Lungile mfethu, siyabonga ngavaya. Alright. Ngisala nawe. Siswami, Futhi uzizwa kanjani? inhliziyo yami ibuhlungu yazi. Kakhulu. Kakhulu mara kusala ngiyazi ukuthi uzobuya la. Uzobuya. Usithembile ke? Yeah, mina ngiyasithemba. Ushilo wathi ubuye Limpopo uzomela intathu. Yes. Ngizomhambela ngeke ngihlale nje. Into engiworried ngake umntana, yabo? Hayi leyo issue yami ukuthi umntwana, as long as umntwana ngaba right, then yonke into izoba right. Yeah. Ngithi sifikile sazama ukusiza la isiza khona siswami ne. Ngabonga kakhulu mfethu ngahamba. Thank you. Oh. Ayiphinda. Okunye mina ngigcine ngazi ukuthi ngithini. Kodwa into engiyithanda mfethu CMTV ukuthi uyasibiza. Sifike. Mfethu sifike sowenza umsebenzi. Ebese kusala kuwena ke mbukela ukuthi wenze njani. Ngiyathanda bafethu CNTV yanthanda. Please subscribe, ulike, ushare, ucomment mfethu. Duyaza TV, subscribe khona. CMTV usubscribe niyathembana na subscribe. King Ginger TV, subscribe ku Mr Lee, subscribe kube mnandi ngoba izinto ezimnandi mfethu ziseza kusazoba mnandi galo. Phinda mzala ngokusho kanjalo ngithi kuwe gcintshitshitshi vum vum vum. Khona kanje. Sanibonani sengiphinde ngabuya, welcome wakadlamini sibalukhulu Jamash Jati inkomo zidle ekhanga kuba selabile uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangjolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom, ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Amzonga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale kabushinkito.